Sawubona Zethi. Ya ngqo. Wenzani lapho? Ngifunda iBhayibheli. Ufunda iBhayibheli, ufundelani iBhayibheli? Hayi bo ngqo umbuzo onjani manje loyo? Ngiyabuza ukuthi ulifundelani. Ngqo umbuzo onjani? Yazi angalo sizophendula ngithini lo mbuzo lo ngibuza wona. Kuyafana lowo Bhayibheli ngisho ungalifunda ayikho into awusize ngozisizayo ngalutho nje. Hayi angisazi mina usungenelwe yini angisazi ngempela yazi. Angenele lutho iBhayibheli ngeke lisize ngalutho ngiyakusiza mina yekele lento oyenzayo. Awungitshele ngqo njengoba usukhuluma kanje. Esontweni sazoya nje kodwa. Ngeke ngisaye futhi nawe kumele ungasayi. Siphi isizathu sokuthi ngeke usaye? Ngoba kuyafana ngisho ngiye esontweni ngithandaza ayikho imithandazo iphendulekayo. uNkulunkulu usiphendulela. Kumele silinde thina okwethu. Hayi mina angisathembi nje. Angisathembi kade ngangithandaza kodwa ngaqhubeka-ke ngikujaji. Ngizoqhubeka vele mina. Wemosper, Sure. yazi ngiyacabanga la. Ucabangani? Ngicabanga le nto yazethu, phela uzethu kade aqala ukusonta mfethu. Ya kade waqala ukusonta. Kodwa uNkulunkulu akamsizi ngalutho mfethu. Ya akamsizi ngempela. Hawu mfethu, uNkulunkulu usiza thina mfethu. Ya. Thina kufanele ngabe siyasonta. uNkulunkulu ufuna thina esontweni. Bo sengeze sengeze ngithi esosweni. Esosweni. Hawu ufuna thina uNkulunkulu masiphela. Ya ithini kumele sisonte hayi yena lo mjidi. Ya. uNkulunkulu vele akamsizi ngalutho Amsizi yabo. ngalutho. Ya akube yithini Yafana esisontayo. futhi anginyanyisa lo ya. Unginyanyisa ngani manje? Sikhotheni lesiyayo masiphela. Usikhotheni kanjani esonto? Sikhotheni. Hey, ucabanga ukuthi indaba wena uNkulunkulu engambusisa? Hey, ayi angazi-ke Hey, hey, hayi hey, ngathi masiphela. siyahleba bese abajida pho. Ya, kanti kunani? Majida mabehleba. Hey, Hawu. fezi. Bese kuthiwani cha? Lumani indlebe, bese belumani indlebe. Lumani indlebe. Hayi ngiyakuzwa fam. Ya, masiphela boy. Asikhuphuke. Kumele siye esontweni bafo. Ya siye ngempela. Eh kodwa naye lo mfana ayanyanyisa naye. Wenza kahle nje uNkulunkulu, wenza kahle. Ewe baba. Sure bafo. Yazi kodwa engiyicabangayo ngoba umphathi usinikeza umsebenzi omningi. Ngiyakwazi-ke nako amaplani akho nawo. Correct malume. Cabanga ukuthi si-ede omunye umuntu sibe bawu-three kulesi sipani yabo. So eda ba uma ucabanga wena. Khona umjito engimaziyo. Umjito uhlezi esontweni. We, lo ngathi akanamali. Correct. Hhayi ukuthi engathi akanamali. Akanamali vele. Wa. But-ke ngoba-ke mina nawe sinesipani esisishayayo yabo. Asimfake nje straight. Asimfake nje straight. Ethola imali manje. Yabo bethi engayeke njalo. Esontweni. IBhayibheli, funda iBhayibheli. Akakafocus kwenye into naye. Lizomphumelelisa yini leli Bhayibheli? Kuyafana uJesu ngeze kunikeze ngisho ishumi. Yabona nje futhi. Asange simqalaza yabo. Ya sami. He, wemelo. Yini? He, hayi mina shame ngiyabaqaba abafana abahleba kanje la. Oh baba bahleba. Uyamazi umqhele? Eh ngiyazi. Hawu uyahleba lo mfana. Hayi ngiyabonga mina. Umqhele nobaba? Benomasiphere. Bayahleba. Ngiyakutshela. Eh. Njengoba ngisho. Hayi. Babona behleba bethini ke wena? Angazi bebekhuluma ngendaba yaZetha, angazi uZetha unjani. Ayi nami angibazi abafana amahlebayo sebeqala ukuba khona emhlabeni. Hey nami iyangixaka labafana. Hayi bayangixaka. Mase behleba bona ba abafana thina bathi asenze njani? Eh nami ngingazi. Uyafuna ukubabona? Mhm. Samsobabona. Ya ngqo. Ngiyaphila. Unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Uyayini esontweni? Angiyi esontweni indaba. Ngobani manje? Angiyi esontweni mpilo. Ngobani? Angisathandi esontweni. Ngobani? Angisathandi esontweni ngeke kuyabheda esontweni. Usho ukuthini pho lokho? Kuyabheda ngeke. Akubhedi iye esontweni. Angeke kuyafana nje ngaye esontweni angisizakali ngalutho. Okusala uzosizakala uzothini uma ushayiswe imoto le? Ngeke ngishayise imoto mina ngiyayigada imoto. Uzoya wena esontweni ngisho ungathandi. Ngeke ngiye mpilo esontweni ngeke ungifose futhi. Ngizokufosa. Ngeke ungifose. Ngeke. Ngathi ungaqhuzuka. Anginendaba futhi hamba la nguyabheda. Hey wena. Hamba. Sathane nzima. Hamba ngane yaNkulunkulu. Vele ingane yaNkulunkulu. Wesamukele, njengoba udlala la ubhalile homework? Cha. Manje ufunani la? Ngiyadlala. Udlalelani ungayibhalile i-homework? Ngizoyibhala ebusuku. Uyafuna ikushaye? Cha, ngiyafuna. Yini le oyishoyo? Ngifuna ungishayele namhlanje, ngizomtshela umuntu. He, wena ngane, ngifuna ufunde ungiqonde namhlanje. Yabo namhlanje ngifuna ufunde ungiqonde. Tshela. Sanibona. Yebo, Unjani? siyaphila. Usho-ke Alonto, ukhelela ba uswazi? Khelela usamkelo. Imbodla endala kangaka. He, ngokuthi awuyazi ukuthi ihlupha kanjani. Manje uzomshaya yini? Ngomshayo. Sasibona. Kodwa sikho lapho akaze babone umqhele benoMasiphela. Hayi, bagcine behlile. Alright, cela isikhapha. Okay. Zokubamba wena, hamba ekhaya. Esikora. Nayi le ndoda. Thini ndoda? Correct bafo, kambani lapho. Ah, correct. Eyi le nto yokubanjwa umkhuhlane kunje. Hey mfethu. Nami lapho ubusungiqala cabanga. Ah, fana ngcono. Manje mfethu wenza njani ngoba le ndoda asiyitholanga izolo. Hey kombe sigcine sithole usisi wakhe. Uyabona mfethu wenza njani? Hayi mina iplani yami yazi ithini? Ithini ba? Asimbheke lo mjida. Simbhekelile. Simbheke awusiye simthole phela siyamdinga kulesi sipani. Ngathi uyena lo. Awuyena. Endoda. Sondela ngapha. Kanjani? Awusondele ngapha bafo ukuthi sixoxe. Sidinga wena la mfethu. Ngikhala ngani? Khona itoho la esikufunela lona yabo. Uba uthe ufuna itoho mina. Siyazi ukuthi awunayo imali wendoda. Phela anginayo imali, manje kusho ukuthini? Ya. Lizokusiza ke leli toho ukuthi ube nemali. Ngisebenze nani? Ya. Imgulukudu la. Hayi ungasibizi Eh? ngemgulukudu. Yebo ngasibiza emgulukudu wendoda. Uthi umude mina Hey. phela ubuye ukhumbule ukuthi ayikusabi. Ngiyanazi nina nenzani nina. Niyigebengu nina. Mana awufuni sikusize la. Uyeka njalo njalo ubhizi Bhayibheli. kwiBhayibheli. Lizokuphumelelisa iBhayibheli bafo. Lalela-ke. Angisebenze nani mina sizwani? Into engizokutshela yona mina yezwa bafo ithini? Uyicabangisise yezwa. Cabange yabo mase right buye uze la kuthini. Mina every day ngihlezi ngikhona. Hey baba. Every day ngihlezi ngikhona. Yezwa For usidinga. isipani sakho. Usungahamba. Malume, sambe sobamba amagwinya. Mina. Nangu uMasiphela lo kade nimfuna guys. Bathi ngishiye kancane, nisale kancane. Ya Masiphela. Ya ngavakashelwa yinina namhlanje. Khululeka mfethu ungathuki. Khona udaba esingize ngalo la kuwena. Iluphi lolo daba? Kodwa phela nina nomqala ngidumile ukuthi nina niyintondlo zabafana ey'hlebayo. Iy'ndondo zabafana abahlebayo. Ya. Kunani pho ukuhleba? Oh, thina samantombazane sithini? Nithini ngani? Oh, shuthi siyashintshisana. Ya kumele kushintshwe manje kuba abafana abahlebayo. Sesizogqoka ama-under nama-trunk-ke thina. Hhayi angihlangene mina nalokho kodwa abafana manje ibona kumele bahlebe. Thina samantombazane sithule sivale imilomo yethu. Ya thulani ningasahlebi kube Uthini thina. wena ngalokho? Hayi, futhi thina thina asidlala ibhola, bona badlala ushumpu. Sho Hey bo, hey bo ayikho lento enishoyo-ke nini? kanjani? Siyasikhulume ukuhleba la. Hhayi le into enikhulumayo. Hey, yazini ngoba uyaphika kuzomele sikushiye. Bhabha yini vele? Yabona nje mfethu usithole. Laba amagwinya lawo siwatholanga. Bese amashawa siphuza amanzi. Ah. Ah, Ah. amanzi awekho. Sangano amashawa mfethu. Sasihlala khona la yabo. Imali mfethu manje senza njani ke? Indaba yalo mjida. Ya mfethu phela siyamdinga mfethu ngeke sibe babili. Mina khona iplani bengiyicabanga but angazi noma izosebenza yini. Iza nayo iplan wena. Simhehe ngemali enkulu, uzosondela. Angiyiboni leyo idea i-right. Yabo uma ngathiwa mfethu simthembisa imali, Eh. ngiyakutshela uzofika kuthina. Hayi kodwa mfethu mina angimthembi lo mjita lo ngoba mfethu uthanda iBhayibheli kakhulu, angimthembi. Uzovele ethi hayi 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 mina mfethu yabo. Oh. Into esombamba ngayo yazini? Ithini ba? Somtshontshela ifoni yakhe. Ngeze wazi ukufunda iBhayibheli. Masimtshontshela namaBhayibheli akhe. Ya. Uzofunda kanjani? Yilapho esosithola khona ithuba lokuthi simsondeze kuthini. Mase thina-ke mase eseshaya isipani eseqedile sesiya. Siyambuyisela into zakhe. Hhayi into zakhe simbuyisela ifoni kuphela. Hayi neBhayibheli. Mhm. Somthola kanjani mase simdinga? Obvious, iboss nesasinikeze eminye imisebenzi sisazomdinga kuyona lo mjita. Oh ya ya mfethu. Ayi, Bafethu asambe mfethu. Nexesha Limkile. Ya sisi wami, Ya Zethi, awutshela ubeleni la. ngilinde umngani wami. Umngani wakho. Ngilinde umngani wami. Oh, imali ijakhethi yabani oyifakile? Yakho le jacket. Eyami. Mhm. Ucele kubani? Ngicela ngimuntu ngithathelile. Akusacelwa manje. Ngiyazi ukuthi kuyacela phela bungekho. Bengingekho. Wabona ukuthi bengiyithathele wena. Bengizocela kuba ngoba phela bungekho. Awusho, indaba bangitshela ukuthi izolade kufika udola kumele usigore. Ngikhohliwe izolo ukukutshela. Khohlwa kanjani? Ngoba phela imgulukudu abafana labo. Ngikhohliwe futhi mina ngazi ukuthi labafana bamgulukudu bengingazi. Ubungazi. Bengingazi. Usuyazi manje kodwa nje angikholwa ukuthi ubungazi. Wonke umuntu uyazi umgulukudu abafana labo. Mina bengingazi. Yabona base baphinda bafika ngicela ukuthi ungitshele, yazi. Ungifonele kahle kahle. Sizwana. Ngiyezwa. Ngibafuna ukuthi zakho abafana. Angazi noma uyahamba noma uyasala la. Ngiyahamba. Awusho samukele amazi logogo thatha. Cha angimazi. Umandlondolozi awumazi. Cha angimazi. Imali uthe uba uthathayo Uhlangana phi wena? hlala emhlanganweni hlala emhlanganweni yazi uthathayo Ungitshele lona uyimpimpi. ngiyimpimpi mina Uyimpimpi lona. usuqamba amanga wena mfana uba uthathayo wena Ngeke ngikutshele uthi uyimpimpi wena. hayi ngitshele Wampimpa balo. Uhambe. Uthanda uthatha indaba utshela umqele umqhele. Umqele. Umqhele. Umqhele. Ngiyakuzwa. Mtshele mfethu yini manje? Ngeke ngikutshele. Ungitshele mfethu akucela mfethu. Wena uyimpimpi wena. Ngingaze ngithathwe nje mfethu ungazi yabo. Ngimtshele. Wamtshela athi mthwele hamba futhi hamba la. Funi. Isho mfethu isho. Ngeke ngikutshele mina. Isho. Isho. Ngikutshela wena umtshele wena. Hayi nje angithandi. Nami angimtsheli. Okay igama lakhe ke kuphela ke. Ngeke ngikutshele. Ngiyamcela bafethu. Ngimtshele mina. Ya, Mtshele uzogaxela wena. woza. Awumazi logogo thatha. Hayi angimazi uba. Ayi futhi ngeke wena uyimpimpi. Hayi khuluma. Uyimpimpi. Angisiyona impimpi mina tshela uba. Awumpimpa ngokufaka impama. Angikusabi phela mina woza. Angikutshela leyo nto. Angikusabi woza isho. Athakathi. Umandlondolozi. Lo mama lo ohlala phasi ezansi. Yena lo hlala lapha ezansi. Funa umtshela ngiyakutshela. Yeah, tshela. Umtshela. Tshelile wena. Limemezile Lona lokho ngibaselayo la. Sambeni futhi. liyofika ngengoma, nathi liyofika ngengoma, wola lungaleli sango.